Sibingelele mbukeli sikwamukele indaba zesiZulu ngehora lesikhombisa. Mina ke ngingunoxolo wakwamwali. Kanti ke mbukeli sengifike qathatha ukuthi ngizokwazisa ngeindaba zosuku ebezenzeka. Okwakho nje ke mbukeli ukuthi uhlale phansi unethezeke udedele mina ukuthi ngiyenze lokho ke endume ngakho. Siyathokoza kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele nathi la indaba zesiZulu ngehora lesikhombisa. Angabe ngisapholisa amaseko ake sibheke ukuthi iziphi ihamba phambili kuleli hora. Ngikhathazekile ukuthi abantu abaningi abanasi isithunzi empilweni zabo ngoba kwentula imisebenzi. Ilungu le-DA eliphinde libe imeya yasemngeni uChris Papaz umesemenyezelwe ngokusemthethweni njengozogaqela isikhundla sokubuNdunankulu waKwaZulu-Natal okhethweni lwangonyaka ozayo. The road there, the banks, it washed away. So even here in School Street, everywhere, I can say there's so many people sit without homes today. Kubikwa ukuthi abantu ababili badukile eWestern Cape ngenxa yezikhukhula kanti sekuphazamiseke nokuhamba kweimoto kweminye imigwaqo ngenxa yalezi zikhukhula. I-Democratic Alliance imemezele uChris Papaz oyimeya yasemngeni njengozogaqela isikhundla sokubuNdunankulu waKwaZulu-Natal okhethweni lwangonyaka ozayo. UPapaz oneminyaka engama-32 uyingxenye yethimba elagudluza i-ANC kumasipala wasemngeni kanti ke uyaqephuza nolimi lwesiZulu njengoba akhulela eplazini. I-DA ithi ifuna ukukhulula iKwaZulu-Natal emaketengweni ububha nenkohlakalo njengoba sekubhekwe okhethweni. Ifolosa ngoChris Papaz abathi unogazi kubantu futhi ekwazi ukuhlanisa inhlanga nokwazi ukuhlinzeka ngezidingo kubantu. A son of our soil who eats, breathes and sleeps his community. Who understands how much you need to show that you care for people. Somebody who is able to transcend race, transcend language barriers, and able to really move South Africans together. Papaz utuswa kakhulu ngomsebenzi wokubuyisa uzinzo emngeni. Izigebengu zinamandla angaphezulu kwamaphoyisa kulelizwe. Ngikhathazekile ukuthi abantwana bethu baye esikoleni balambile. Babuyele emakhaya futhi ikathi ilele eziko. Ngikhathazekile ukuthi abantu abaningi abanasi isithunzi empilweni zabo ngoba kwentula imisebenzi. I-DA ithi uPapaz fanele lethi inguquko ezinqala kuhulumeni esifundazwe uma benqobile lokhu kuhlanisa isandla ekuphathweni kahle kwezimali. And then we've got to do exactly what Chris did in Umgeni municipality. Start dealing with the small things that we can fix. The potholes, the street lights, cleaning verges, the things that affect people on a daily basis. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Isifundazwe iWestern Cape sibhekene nenkinga kulezi insuku njengoba isimo sezulu esibi silokhu siqhubekile nokwenza umonakalo sekubikwe abantu ababili abalahlekile njengoba imvula idala ikhukhula. Stop kumasipala iCape Agulhas kunethe imvula engamamililitha ayi150 kusukela izolo ebusuku. Leli dolobha selivalelekile. Airport rifika ku-N2 khona umfula ugcwale waze wachithekela emgwaqweni u-N2. Imigwaqo eminingi yakhambeki kuyona njengamanje njengoba igugulwe imvula. It was very hard to see my mother running around and don't know where to keep buckets on the ground or in the air to covering the water, but I think there wasn't even people interacting to assist the people because the electricity was cut off about 9 o'clock. I was hearing a booming here and it was just dark in our community. And till now we can't cook, we can't do anything. This rain and I think the river also they were opening the dam. The dam is, I think, it's also make the disaster in our village. Lorries khona nokuyidolobha elincane ngaphambi kokuba ufike emgwaqweni u-N2 angeneki inhlobo. Amakhaya nenqalasizinda kucekeleke phansi. Inhlangano esizayo iGift of the Givers kudala iqalile ishaya ikhwelo losizo komasipala abahlukene.
There are many other informal settlements around the Western Cape who are calling us all the time, informing us of the situation. But the main problem is the accessibility into these areas. We have stretched out teams. We have to have teams stretched all over the Western Cape. And this is a problem we won't be able to solve in a day. It will take a few days to reach all these people. Senqenqe nemphakathi ukuthi isheshe ithole imininingwane ngezindawo okumele kuphunywe kuzo ezisengcupheni. Imvula kanye nomoya onamandla kuhlasele eGqeberha izolo ebusuku izindlu zagcwala amanzi amabhizinisi wona asale engenalo uphahla kususwe izakhamuzi eziyi112 emjondolo eNelson Mandela Bay izolo ebusuku. Abaningi bayamkele imvula ebikade idingeka kodwa kwabanye bathwale kanzima. Kuphephuke uphahla lebhizinisi endaweni kwathi umama wezingane ezishumnanye walahlekelwa ikhaya lakhe. Izimpahla zikaNandipha kanye nezezingane zakhe zimukile. Umbhede wakhe osofa kanye nasekitchen kugcwele amanzi. They didn't get even a grocery. They didn't have even a nappies for my child because my house is full of water. I didn't have even a card of clinics of my children. Omakhelwane baNandipha bazama ngakho konke okusemandleni ukomisa amakhaya abo. Our houses, it was full of water, so then we gonna keep the water outside now. Yeah, many of the people that were living in this place here, they are full of water and then they can't even stay. Izakhamuzi zakha amakhaya azo kule ndawo eminyakeni emithathu edlule. Ngesikhathi umkhandlu ubhekene nesomiso esikhulu. We did yesterday receive a report from the residents here that they are getting underwater, and we activated our disaster management teams, and they came to open the hall and provide assessment and relief. Kusenjalo kumasipala iBuffalo City kube nengozi edlweni emphefumulo yabantu ababili ngaphandle kwaseMonti. Le ngozi kusolwa ukuthi idalwe isimo sezulu esingesihle endaweni. Kwakhona amaqela ethu athe bhazalala sizama ukulungisa indawo ezingenamibani kuba zizona khona ezichaphazelekileyo. Kodwa ke kungcono into kubana abantu abaninzi akwazanga bakhuphe ezindlini kuba izindlu azitshonanga. Kodwa ke sithe bhazalala sizama ukujonga kangako sinako kuba kaloku lemeko yezulu yabonakala into bana ayikazokuphela kwangoku. Kulindeleke ezinye izimvula ezinkulu namhlanje eBay. Izikhulu zithi izikhungo zomphakathi zizohlala zivuliwe kulabo abafuna ukufihla ikhanda. Akabonwanga nangokhalo namhlanje uhulumeni emjondolo iSymmetry View ePitoli njengoba izakhamuzi zalendawo zakha kabusha emjondolo yazo emva kokuthi ishe yanqonqa ngomgqibelo kusihlwa. Izinkulungwane imindeni yakha kabusha emjondolo yayo njengamanje emva kokuthi ishe yanqonqa ngomgqibelo kusihlwa eSymmetry View eMpumalanga nePitoli. Maikutlo a rena tsogane Sishaqekile ngokwedlula emhlabeni kwabantu abathathu ukubala kubonengane kulomjondolo kanti abanye basesesibhedlela. Hayi, emsebenzini basasinikile isikhathi sokuthi silungise lezi zindawo esihlala kuzo. Kubalwa nengane neminyaka eyisikhombisa ubudala kwabashone kuso lesi sigameko. Baba walengane uthi akakafinyelele emakhazeni ukuyobona ingane yakhe ngenxa yenqinamba kwezemali. Khulumena ngemzuzu yokugcina yendodakazi yakhe. Ngizamile ukumemeza ingane yami ngizama ukuyivusa njengoba besewusha umjondolo. Iphendulile kodwa yasheshe yathula ngaphinda ngamameza futhi. Uphendulile wabesethula kanti usethule kokugcina. Angaraba kunzima ukwamukela ukuthi kudlula abantu abathathu kowesifazana okuqubukele umlilo emjondolo wakhe. Labantu badlule emhlabeni ngenxa yomlilo oqubuke kwami. Angazi ukuthi kwenzekalani ngoba sasingaphekanga nokupheka. Amaphoyisa athi lisaqhubeka uphenyo mayelana naso lesi sigameko. Sawehlele kancane umthamo wesibalo seyimoto eyisemgwaqeni uN1 oqhamuka ngaseLimpopo ulibhekise ngaseGauteng njengoba iningi labantu phela selibile emsebenzini kusasa emva kwempelasonto ende yeholide. Lo mgwaqo omkhulu uN1 onguthela wayeka obheke ngaseGauteng bewungasahambi emini ngezikhathi zamadina ngenxa yesiminyaminya abashayeli abaningi sebebuyele emsebenzini emva kokuchitha impelasonto ende emakhaya. Ujenga lweyimoto belingaphezulu kwamakhilomitha 2 ngaphambi kokuthi ufinyelele kwi-toll gate iCapricorn kanjalo naseKranskop toll gate. Kudingeke ukuthi amanye agcine evulwa kwesikhashana ukuze izimoto zedlule mahala ngenhloso yokuzama ukunciphisa izinga lesiminyaminya. Amaphoyisa omgwaqo abetshalwe engxenyeni eziningi zika N1 uqapha nokulawula isimo emgwaqeni.
Ngeyithuba zantambama emva kwehora lesine umthamo weimoto bezidlula kuma toll plaza bese udambile. Azikho igameko zeingozi ezibikiwe kulomgwaqo namhlanje ngaphandle nje kwesibhicongo sangempela sonto lapho okuphangalele khona abayisishiyagalombili engozini yetekisi kanye nemoto encane ebohlokwa eLimpopo. Mbukelisi sathi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi we are currently unable to fulfill our energy requirements, particularly because of lack of skills in the engineering sector. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ukhuthaze onjiniyela ngelokuthi kuzofanele ukuthi balekelele uhulumeni emzamweni okubhekana nezinselele zokulungisa kwengqalazinda ecekelwe phansi zikhukhula. Sibele sikubingeleleke mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni ebesithe oluphambili sibike ukuthi ilungu le-DA liphinde libe yimeya semngeni uChris Papaz usemenyezelwe njengozomela leli qembu kwesokuba undunankulu waKwaZulu-Natal okhethweni lwangonyaka ozayo. Mbukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona na ku-YouTube ngena kuye uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ukhuthaze onjiniyela ngelokuthi kuzofanele belekelele uhulumeni emzamweni okubhekana nezinselele zokulungisa kwengqalazinda emosho kakhulu zimvule inamandla ehambisana nezikhukhula. We're excited to welcome elaseningizimu Afrika namazwe omhlaba badinga ngokusheshsha ixazululo ezizohambisana lokho kubekwe njengomgomo yenhlangano yezizwe. Osonjiniyela njengoba bebungaza iviki labo le-Africa Engineering Week nokuqhakambisa lomkhakha baphoselwe inselele yokuthi benze konke okusemandleni abo ukuthi idingo nenqalazinda kuseqophelweni elingcono. Engineering is vital for crafting new approaches that are inclusive, right-based, and founded on a solid scientific ground. And it is imperative for engineers to work closely with other disciplines to find solutions that are not only technologically proficient, but also easily and widely adopted while taking into account our environment. Uhulumeni ukholelwa ukuthi zikhona izixazululo ezingakwazi ukwelekelela iningizimu Afrika ezinkingeni ezifana nokucisha kogesi. We are currently unable to fulfill our energy requirements, particularly because of lack of skills in the engineering sector. This reality has adversely affected our economy here in South Africa, and we have ended up with prolonged load shedding, diminishing accessibility to essential social services, including healthcare and education. Osonjiniyela abethamelele ngqungquthela ezothatha izinsuku ezine bazibophezele ngokuthi ngeke basalele emumva kunalokho bazolinanela ikhwelo ehlatshwe uhulumeni libhekiswe kubona. Nakuba amabandla ezenkolo enelungelo lokusungula iqembu lezombusazwe kepha ke lokho akusho phela ukuthi ke amalungu asezovotela ibandla akhonza kulo lokho kusho ungoti wezombusazwe malungana neindaba zakamuva zokuthi amanye amabandla asesungula amaqembu ezombusazwe ngenhloso ke phela yokungenela ukhetho. Lokhu kuza emva kokuthi amalungu ebandla elihlubuke ebandleni IPHC esanda kumemezela izinhlelo zokungenela ukhetho lwangonyaka ozayo ngaphansi kwenhlangano iUnited Transformation Party. Leli bandla lithi ukushiya kuka Abel Tawu obengomunye wamalungu aphezulu asungula leli qembu nyakenye angeke kube nomthelela. UAT is not for the church. UAT is for the community, members of the community sharing common vision, who want to address the basic needs at their communities, irrespective of church affiliation. Iyashayisana ke nemibono yezakhamuzi zakuleli malungana namabandla adlelana nezombusazwe. Oh yes, I definitely support my church in terms of entering the politics. Before I will have to look on disadvantage side and advantage side. Umhlaziyi wezombusazwe uthi amalungu ebandla anelungelo lokuzikhethela iqembu alisekayo. The support that people get from the church
should not be equated to the support that one might get when he or she decides to form a political party. I-UAT ithi namagatsha angamakhulu amahlanu kanti kungensuku zatshwala izokwethula umqulu wezethembiso zokhetho. Izakhamuzi zaseMabule ngaphandle kwaseMahikeng eNorthwest zifuna umnyango wezempilo kulesa sifundazwe uvumela umtholampilo ukuthi usebenze imini nobusuku ngenxa phela yokuthola kanzima kweziguli ezigcina seyiphoqelekile ukuthi zihambe ibanga zivakashele eminye imitholampilo. Izakhamuzi zaseMabule ezikhala ngokungasebenzi ngendlela efanele kumtholampilo walapha. Lo mtholampilo usebenzi ngempela sonto kanti unabahlengikazi ababili kuphela abasebenzayo. Izakhamuzi zikhala ngokuthi uma zifuna usizo kufanele zihambe ibanga elide ukufinyelela komunye umtholampilo. Clinic ya rona ke gore mogare ga beke e bulwa 8 to 4. Umtholampilo usebenza kusukela ngehora lesishiyagalombili kuze kushaye elesine ntambama. Uma udinga usizo emva kwalesikhathi abahlengikazi abakusizi. Siyafisa ke ukuthi usebenze ubusuku nemini kwazise kumba eqolo okuya kwezinye izindawo. Izakhamuzi ziphinde zakhala ngendlela eziphathwa ngayo uma zifuna usizo. Lo mtholampilo unazo zonke izinsiza kusebenza. Kodwa uma kudingeka sithole usizo asilitholi namanje siyazibuza siyaziphendula. Umnyango wezempilo kulesifundazwe uthi bamatasa ngokuxazulula izikhalo zezakhamuzi. There will be a recruitment of additional staff to get the clinic to operate Monday to Sunday, effective from 1 October. The committee agreed to this commitment. The clinic closes at 4 and the district committed to introduce a call-in system, which means there will be nurses on standby to attend to calls. Umnyango uthi uzoqinisekisa ukuthi izakhamuzi ziphathwa ngendlela efanele uma zihambelela umtholampilo. Amagugu kanye namasiko ajwayele ukugcinwa ezincwadini lawa amazwi ashiwo emcimbini okubungaza izincwadi iCentral Book Festival eBloemfontein. Bokuyidili lezincwadi kubuthene abancane nabadala. Lo mgubho uhlanganise abalobi bezincwadi nabazithandela nje ukufunda ngaphansi kophahla olulodwa. I can say I'm still writing a book, so I came here because I wanna help so that I can publish my book. So actually I found some connections and sometime I'll publish it. I learned like the depth where actually the books that we read come from, you know, who wrote those books and the work that they have put in to write those books. Ababhali bezincwadi bathi ukufunda iyona ndlela esheshayo yokuthi intsha ithole ulwazi. Ama-events afana nalana abaluleke kakhulu because kubalulekile ukuthi abantu bakwazi ukufunda bazo-understanda ukuthi bavelaphi, bazo-understanda i-history yethu singabantu. Abantu abasha bathole ithuba lokuphonsa imibuzo kubantu abafana nomdlali webhola lezinyawo uBernard Parker. Yena oshicilele incwadi ebizwa ukuthi From a Shack to a Destiny. My book is more about inspiration. Inspiration with regards to no matter where you come from, no matter your circumstances, no matter your environment, if you believe you can achieve. Ngikubingela umbukelo emakhaya ngiphinde ngikwamukela isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa sikhona ke leza imvula nomoya elindelekile ukuthi iqinise kakhulukazi nje lapha esifundazweni Eastern Cape kana kanjalo lapha esifundazweni iWestern Cape kanti ke futhi nalapha kwele kaMthaniya singasilindele njalo leza imvula kudla njalo ziya lapha esifundazweni sase Free State kanti ke futhi naku sase imvula ithanda ukuthi iqinise kakhulukazi nje lapha kwesifundazwe iEastern Cape zimi nje ku 60% kudla njalo ke imvula ithanda ukuthi ziya lapha iWestern Cape kanti ke thanda ukuthi nje limboze ngamafuke lapha kwele kaMthaniya kanti ngaphinde futhi silindele nje leza imvula ezinamandla kakhulukazi njengempela lapha kwesifundazwe saseMpumalanga kanti ke isixwayiso sethu ke siphuma lapha kwaSouth African Weather Service kanje ukhona ke lo amoya ovunguza ngamandla ongadala wona kubungozi kakhulukazi njengempela lapha kwesifundazwe iWestern Cape kanti ke nolwandle ligubha amagagasi ligudla njalo le lapha kwele kaMthaniya ligudle njalo ke ulwandle ke ligubha amagagasi ke nalo amoya kuvunguza ngamandla uyalapha kwesifundazwe iEastern Cape kuyana kanjalo kwesifundazwe iWestern Cape kanti ke futhi nakusasa ke ulwandle
savele sakhupha amagagasi ke nje ikakhulukazi sikhuphuka laphana ke e-Eastern Cape kuya njalo laphana kweli kaMthaniya khona ke naloba budumo obunobungozi obulindelekile ikakhulukazi nje laphana eMpumalanga uyana kanjalo ePolokwane kanti ke futhi singaphinde futhi lindeleke nje leza imvula ezinamandla elindelekile ikakhulukazi nje phela laphana ku-Eastern Cape kanti ke kusihlwa amazinga ame kanje Kapa lodumo labantu ngo-12 liyabuza ngempela ukuthi ngubonga ke Appington ngo-8 eGoli Soweto kaNdonga ziyaduma qhaqisa amazinga ngo-7 kanti ke Polokwane 14 eLady Smith u10 kanti ke Mgungundlovu 13 eThekwini thanda ukuthi nje ipholwe ngo-18 eGqeberha u14 kanti ke kusasa lithanda ukuthi nje libandeke laphana Kapa lodumo ngo-19 pholile ke Appington ngo-22 eGoli eSoweto kaNdonga ziyaduma lipholile ngo-21 kanti ke Thekwini Clement kwaMashu eMlazi sinolindela nje u24 kanti ke Gqeberha u18 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli ube nobusuku obuhle sibonga kakhulu ngokuhlanganyele kanye nathi usale kahle.